inkinga amaphoyisa aseqale phansi enza ubugebengu. Amaphoyisa phela manje aseqale phansi enza bona nje umshiyashiya. Amaphoyisa asephila ngomshiyashiya manje. Sekufanele manje sazi manje inkinga ukuthi inkinga ilaphi noma ayisekho imali emaphoyiseni, amaphoyisa esephila ngomshiyashiya noma kwenziwa thini imali ikhona fanele thina sisabe le position yokuba iphoyisa ngoba ibona sebengenile sebenza umshiyashika. Nali iphoyisa seliphila ngomshiyashika. Leli phoyisa lelo libona la sithombeni phila ngomshiyashika liyeba libaleka nemali libona. Yini kufanele yenziwe ngoba liyabaleka lephoyisa libaleka nemali ngalo mthetho yonke. Lenze leli security. Smile. Waluza security phoyisa. Smile wasubiza nge-security manje iphoyisa. Manje lenzeni? Sibali libaleka no-4,000 womuntu. Awuthi phela bahola imali encane lapha wasibaze. Manje kufanele ukuthi mayehola imali encane ahamba uthatha imali zabantu abale. Ngibhekele mina lithi awutshela ukuthi alizoguqala ngibhekele. Ngizokukhokhela mina utshela. Awutshela ukuthi alivele axhumane nami ngizokukhokhela lesi sikweletu. Usho leli? Ya. Elakaba. Lephoyisa lakazikhali. Abakabayo zikhali. Angazi kwakazi ngazi amasela mina. Sanibani ukukhulumisa njalo. Manje mina ngifunda ithazelo zamasela. Isela ngilithazela ngithini? Ubuze mangenayo imali uthi khona omunye umkhulu othe uzokhokha la. Ngizobhekela la inkinga noma nje. Abantu vele bahola imali encane mali no 9,000 vele. Bona fanele ube nomgomo wazi ukuthi inyanga yonke izobe liwashe li-ayinele iy'ngane zami. Shuthi uyaliqasha libe u-anti. Ya. Hayi iphoyisa la libaleke nemali. Sibali kuyahuhuza la ukhona ngazi ukuthi wenzani. Nandi iphoyisa. Phoyisa liyakweleta. Kweleta 4,000 for 2 months. Libalekile lidle phansi. Elakazikhali leli phoyisa. Likhona khona la eThekwini ngokusebenza. Lila eThekwini ngokusebenza. Libaleke nemali yomuntu. Lila eThekwini ngokusebenza. Liboleka u4,000 kumfana kaHlongwane. Liyabaleka. Ufaka nevidiyo. Ane kufaka ividiyo vele ekhulunywa ngevidiyo la ekhaya. Mawungafuna ukukhuluma ngevidiyo fuseke la. Khona kanye wena uvelile ekhamera ungcono ngani? Sawubona. Kunjani sisi?
Ngiyaphila. Ngithi mina yazi nami nginenkinga efanayo nalo sisi ngasikenywa nami. Usisi Mumu ngoba lona utshontsha imali yabantu abaleya nawo nawe ubaleke nemali. Mina ngasikenywa efonini. Nginaso yonke into yalo muntu nginesithombe sakho nginayo yonke into yakhe. Hayi phela lo kufanele ubhalele eceleni lo akuhlangene nephoyisa iphoyisa liyilambele nje wena suka kumalambane hambi ku-WhatsApp ungibhalele njengamanje ngisakhuluma ngalo muntu obanjwe indlala mina. Okay, ngiyabonga. Ya sakhuluma nganalo iphoyisa eliyilambele lambe iphoyisa libhodla indlala ulibona ungabona kukuhle nje ngesimile Nkosi yami hey uzobhosha akumalona abantu bezolanda impahla kwakho ngiyakutshela akusiphoyisa leli mina ngihlezi ngisho niyangcolisa igama lamaphoyisa lo muntu akakhunyulwa i-uniform akusilona iphoyisa leli Thandeka wazi ikhali lo akulona iphoyisa leli umgulukudu nje wenja obaleya nemali yabantu akulona iphoyisa umuntu obaleya nemali zabantu akulona nje iphoyisa iphoyisa liyazazi ulifanele liphile kanjani emphakathini lela kulona iphoyisa ibo bonke abantu abakopela i-taste test laba baphasa banikezwe i-uniform gijima egroundini bathwala amathayi bajijelwa ngamathayi bebambe ilokhunye emva kwaloko afika umuntu ebesibuzi kanje emphakathini akulona iphoyisa leli ungathi iphoyisa umuntu okwazi ukubamba inkunzi emphakathini ngcolise sonke isiphoyisa nge-uniform baleya nemali abantu emphakathini kufana ngqo noXolani lento ayenzile bafana same WhatsApp group noXolani babaleya nemali yabantu uXolani ubaleya no-1000 yilo baleya nemali mana ngilanda uXolani ngizolibe nje ngimthatha sakudlala ngimbeka la phezulu uXolani nakho yileli phoyisa leli elesibili nanti fanele bevele beshadiswe bobabili vele bebe umndeni ngoba bakwazi ukuyotshontsha imali emphakathini fanele benziwe nje umakoti nomkhwenyana ngoba banenkinga efanayo bathatha imali emphakathini fanele bevele benziwe umakoti nomkhwenyana ngoba banenkinga efanayo bathatha imali emphakathini and ngokuqhamuka ngathi baqhamuka ngandawonye uzoba safe kanjani kumphakathi kuyiwona amaphoyisa athatha imali emphakathini umbuzo uthi umphakathi uzophepha kanjani kuyiwona ngqo lamaphoyisa amabili ebimali emphakathini ngoba uThandeka naye utshontsha imali emphakathini Thandeka zikhali lo uXolani loya ithini indaba kuyolunga nini kuyolunga nini makunje tshelani mina ngitshela abamhlophe shonini ngizotshela abelungu nawo amaphoyisa aphila impilo yokugaragajana emphakathini amaphoyisa avele phoxa i-uniform kube ngathi awaholi kuthiwa amaphoyisa ayafunwa abekwe kanje nge-uniform kuthiwa la maphoyisa enza ubugebengu emphakathini ungabona kukuhle nje ukuthandeka nalo uXolani wabona ngathi sigagagaga nje lokho ukuthemba uthi hayi no Xolani uzonya ujahwa abantu ikweleti sichithisa yekweleti Xolani wahamba waya enganeni eqashile ebolekisela ngemali
ngoba iyazi ukuthi uma waya akasebenzi izama ukuthi ayifundise iqede ifundele ecollege uyafika uXolani uyaboleka ukuthi ngicela ungiboleke u1500 uyamnika mayeqeda uyabaleka na 1.5 akawubuyiseli lo uhambile 2 months back wayoboleka imali izalile isiza u4000 akasayibuyisa ublock umfana wabaleka akasawabambi nanamafoni in uniform. These people are running away with the monies of people. Amaphoyisa addicted ngekamlini. Hey yayingeke ibe khona lento. Yabona umkhona ngempela kuyacaca ukuthi wayekhona kulamaphoyisa ka yellow ngoba hayi bingeke yenzeke lento ngilawo. UXolani useForce police station. Bamaza baye naba be Yangezwe uthi ngithini kuwe lo mzuzu nali iphoyisa baleya nemali yabantu silanda ifoni la sizwe bani mhlawumbe yini thisizwe la yebo sawubona yebo sawubona akune time ke lokho ovele kufone mase ngakhuluma unayining uthini kwabana bayibafone nje Yes. Nang iphoyisa. Ake ngitshela ukhona owazi lamasimba la umuntu lawo. Ukhona umuntu owazi lo muntu lo. Ukhona umuntu owazi lo muntu lo. Nangu umuntu ngale ku WhatsApp uyangibhalela uthi ucela ngithuka ushembe. Nangu umuntu uyangibhalela ngale ku WhatsApp uthi ucela ngithuka ushembe. Uyangibhalela la uthi ucela ngithuka ushembe, uthi angithuka ushembe. Ubengayifakanga iprofile picture ngithe ngamblocker wayefaka iprofile picture. Kanti ngizoya khona ngiyo double check inamba ngamfice seyifakile ngayishutha masinya. Nangu umuntu uthi uzongithenga ucela ngithuka ushembe nangu. Ngalile nawo ama message ngiwagcinile ngalile. Ubezongicela uthi ucela ngilokhunje. Uthi ucela ngithuka ushembe. Nganqaba mina ngathi ngeke ngikwenze lokho. Bezongicela ngibhalela WhatsApp nansi inamba yakhe lapha phezulu nganibizela nenamba yakhe. Namba yakhe ithi 0647866371 uthi cela ngithuka ushembe. Angithuka ushembe, thuka ushembe lapho yabo. Ngathulela ngabuka ngathi ogcineni kuzobe sekuthiwa imina. Ngithi ekugcineni kufanele ngicula igama lami kuzobe sekuthiwa imina ohlaza. Ngapha emakhoneni bayeza bafe bathi bona laba bafe betypela ngathi bamhlonipha ushembe. Bayeza emakhoneni bethi sicela umthuka ushembe. Befuna ukungifakela imali bethi bayacela ngithuka ushembe. Bengithi ngimkhiphe nje kuthi nangu uyangibhalela lapha emakhoneni uthi akazi ngamali noma ngiyomthukele ebaleni kwakhe ngithuka ushembe. Wenzeni ushembe fanele athuke ngoba phela umuntu naye umuntu mawube likhona icala likhona kulungile siyaliveza nalo sidlule lapha mina ngistick kumuntu obangisona isitha somuntu kodwa nangu uzongicela esithubeni akaphethe icala akaphethe lutho uthi nje mangithuka ushembe. Ubengibhalela iprofile picture isusile ngithe ngithi ngiyabheka kwinamba yakho useyifakile iprofile picture ngavele ngabuyela masishane ngayishutha ngoba ngenzela kona ukuthi ningangikhulumi kabi maNazaretha nako nali iqiniso
ubekade ifihlile ihidile ekuqaleni kanti uzothi esebona sengimblockile bese yayibuyisela iprofile page ngavele ngayibona lapho ke nangu ubethi angithuka ushembe nangu uthi ngicela uthi awuthuka ushembe lapho leyo nje sifebe sikamdu angazi mina ngingenaphi koshembe angazi uthi angithuke nje ushembe straight ungibhalela imessage uthi angifuqa ushembe ngenhlamba ngimtshela ukuthi ushembe uyisigalagala umbhalele lapha ngisangamtshela ngathi nduni kanyoka evuza ibungu futhi iyovuza nasemangcwabeni nangu uthi ucela ngithuka ushembe ngithuke nje ushembe nangu nansi inamba yakhe eManazaretha ngenzela ukuthi ningathi ngiyanefihlela izinto nangu uthi angimthuka ushembe uyisibuza ngithuka ushembe usho yena nangu sengikhathele mina ukuthi nifuna ukungisebenzisa ngizovele ngiyikhiphe ngizovele ngimkhiphe khona uthi uyamazi lo mfana ubulawa insanga enkandla usho njalo uthi ucela ngimthukela ushembe ngithuka ushembe 99 so ngizobaletha ngoba angifuni ekugcineni nithi mhlambe kwasha kwacima mina nginamanga kunjani hayi uPutin unamanga lo muntu njani ngizobaletha nje mina ngizobaletha angithi mina ngizobaletha laba bathi angithuka ushembe ngizobaletha la phezulu sibonge ithuba besisakhuluma ngephoyisa saphazanyiswa umuntu othi asithuka ushembe ngithuka ushembe nangu Xolani wabaleka nemali yomntwana imali e1500 yomntwana neyiphoyisa oba masimbe ephoyisa elisiphuphu silima sephoyisa uDomkopo wangena nge-higher certificate matric certificate kwaku-H higher certificate wangena ngento yayine-LOA 40% emaphoyiseni amasimbe ephoyisa ubaleka nemali emphakathini isigebengu yabo isigebengu nangu zakwabo naye ubaleke no4000 naye amaphoyisa abaleka nemali emphakathini nanka manje ngibuza uthi maphi nanti iphoyisa libaleka nemali yabantu emphakathini nanti ngazulibela uthi iliphi lelo okhuluma ngalo nanti la phambi kwakho iphoyisa abona kunesmile koqeda lento le kosingekho ifinish endlini yosingekho ifinish endlini ungaze ubone kusmile nje ucabanga ukuthi kunenhliziyo enhle lutho wena uyogaxela ke mhla usushelile ngoba kosingekho ifinish uyojaha omashonisa ngazi yazi kubhlungu kungcono mina ngijahwa izinto kunangijahwa amashonisa yonke into iphethe ngesandla uyaphuca into iphethe ngesandla uyaphuca hayi ngeke niphile enye into niphila nje enye into nangu niphile enye into nina yazi niphila impilo esayazi nina niphile enye into nina nimphila impilo esayazi maphoyisa abaleka nemali zabantu lephoyisa libaleka no4000 wabantu gama lakho uthande kwazikhali usebenzele estation saseThekwini uyabaleka ubaleka nemali zabantu uXolani usebenzela kwisteshi saseGoli eFoslolas naye ubaleka nemali e1500 yengane yesikole ahamba ayoyiboleka ngoba ingane izenzela umashonisa wayo omncane iboleka abantu ezobathemba ukuthi bayibuyisele ukuze izokhona ukuthi idle hayi ayithathe lento le ayithatha abaleke nayo imali kuthiwa hawu nange baleke nemali ubaleke amaphoyisa wonke lawo amaphoyisa abolile amaphoyisa anuka isihlama lawo so ahlonipha sithini amaphoyisa angamasimba nje yawazi uthuvi bamaphoyisa uthuvi umsunonini uthuvi amaphoyisa uthuvi usunonina uthuvi ke wamaphoyisa lo uthuvi
yawazi uThuvi amasimbi isitamkoko uThuvi ke lo wamaphoyisa bantu abangcolisa iuniform yamaphoyisa napha yabo abantu abangcolisa sonke isithunzi samaphoyisa sivele singcole ngenxa lawa oThuvi laba ababili bangcolisa isithunzi samaphoyisa mana ngikhiphe nesosha ke manje ngisho nanesosha khombisa uthi angisa uThuvi wesotsha khiphele nje kwistate bona uthi ngiphethe lapha ayikho into ekuthiwa mhlawumbe ihlehlele emuva ngiphethe yonke into manje na uThuvi wesotsha la uThuvi uyawazi uThuvi wesotsha uThuvi wesosha ngutshena social libaleya nemali yabantu lidla phansi liyabaleka libaleya nemali yabantu liyabaleka libaleya nemali yabantu uThuvi yayenza ukuthi ngithini uThuvi wejoli amasimbe esosha libaleya nemali yabantu akulona ke isosha makunje lokwala mabhereta amasimbe nangomunye he's a sergeant major nangomunye he's a sergeant major mana imlethe kahle ngilethe isithombe right nangomunye he's a sergeant major this one sigebengu shade nomfazi oyisigebengu benomfazi wakhe they went to borrow money bashiya Mercedes babhorowa u50,000 bashiya Mercedes bathembisa bathi no so ikhipha le mali yena eqamba amanga kubongiwe wathi ke ngilokhunjiwe ngiqoshiwe umfazi ngiyadivorce ngiyakhishwa endlini so lesifebe njoba sengixosha ngicela ungiboleka imali u50,000 ngiyamuva ngizoyiletha imali wamnika u50,000 lo muntu uphethe enkambini yamasosha ePitoli uphethe phakathi enkambini uphethe ngaphakathi enkambini yamasosha ePitoli kodwa ukwazi ukubamba inkunzi abambe linye isosha inkunzi and le sosha lela libamba inkunzi akulona nje isoshanyana ile lapha kulaba abagxuma kuyibhanoyi mangabe kuthiwa baphuma ngamaparachute ilona ke lengengitshethi liphi kodwa lifaka iberet ebovu kathathe yona imali yalo lelo sosha njobe uhlama nje umsuni kanini fane sibekezelele yonke into eniyenzayo umphathi ufundisani mayekwazi ukuboleka emasosheni amancane kunayo ufundisani mesebaleyana imali iMercedes idwavile lapha abawakhipha amaphepha idwavile manje iMercedes basibhalela ama message ko WhatsApp athi asambe sikaphe sidayise yona masiqeda uyikapha bazobe sebeza nemali bethi bayakhokha bacela iMercedes mawusuthi usuyikaphile bese bethi ubutshe bona abazange nje bakusho lo bazobe sebephinde ehambayo napha bazobe sebephika into ehambayo napha hayi nywe yivi where napha kusazosuka impi nangomunye olani uyi-uniform iyaganga nangomunye uyi-uniform iyaganga nangomunye uyi-uniform uyaganga kanti kungani amasosha eganga namaphoyisa nyoba amasosha njani kusasa nina nibe amaphoyisa njani mangabe laba beganga angiyazi lento uthiyothiwane angiyazi mina lento uthiyothiwane that's why mina nginawo ngisho ibodyguard ngoba kwanawo awaholi
abekhala zolo lokethi nawa lapha ku-MK awaholelwa ama-bodyguard. Abekhala akusaphephe yonke indawo ngoba nakuwo ama-bodyguard abaholi bona lapho. Bebekhala thiwa asiholile. Awuholile kanjani ungadutshulela umuntu thiwa uholile futhi. Vele ukhipha information umdayisi. Ngoba ngeyahlala umuntu angaholela uzomthathela ibhuleti umdayisi. Tshela izitha zakho thula lapho lo. Oba ayikho le noma engaholile. Ngiyakutshela. Yazi ngiyakutshela. Inkinga phela le. Ngiyakutshela ngempela inkinga le. Sibhekane nenkinga ke manje. Siphethe iBig 5. Lo u4000, lo 1.5. Lo u50,000. Mase kuthi lo u2500. Sizoyithini lento? Inkinga enkulu le. Sungamane ungibukele phansi uthi hey lo Putin wenu yindaba kwashawa cima lo Putin wenu hayi yindaba. Ngiyakutshela mina ukuthi niphethe mina iBig 5 abantu abaqola bekwi-uniform. Baqola bephakathi kwi-uniform. Baganga badla imali zabantu babale lo 2.5 lo Sergeant Major now Sergeant Major Sergeant Major ke lo Sergeant Major ukweleta u50,000 uyabaleka now lo ukweleta u2500 lo 1500 lo ukweleta 4000 sizoyithini lento. My question is sizoyithini lento? Sizoyithini lento? Sizoyithini ngempela lento? Mawapha ngathi ba innocent. Now thathile imali yabantu 50,000 otisele lapha ayazi nokuthi izothini kumngaka. Nasi silima sibalene 50,000 umuzi waso sibaleke nawo 50,000. Sekukhulume bonke abaphathi basemasosheni bahluleka ukukhuluma noSergeant Major. Awulinde ke ngifone awulinde ngivubuza ukuthi uma ngabe amasosha enza lobugebengu lobu to amanye amasosha, then how are they going to protect the country? It means the country is going to burn. Then I call upon the ministers to attend these issues, because we cannot have these people as police, as soldiers, if they are rotten like this. We cannot. This Sergeant Major is married to a criminal. That woman is a criminal. She was by municipality, fraudulating money right there. She ran away. I have a picture here, but I don't want to post it. I do have a picture, but because she didn't take the money, the person who took the money is this one. Then we must talk about these people who commit crime while they are in the uniform. Let's fix our country. If we cannot fix our country now, then we cannot later. Let's stand for our country right now. This one ran away with 50,000 rand. And this one with 2,500 that he stole before leaving for deployment. Sebenza a5, not a5, sebenza 14 sign law. Yes. Then the other one, this one, Sergeant Major, this one, he works by Pretoria, lapha, Pretoria, usebenza khona, kule nkambe khona Pretoria. Ulapho, he's respected, well respected there, but he's running away with the money. How can we live in peace when our soldiers are criminals? How can we live in peace when our police are criminals? Yes, this one stole the money. He stole the money. The next thing, makwenziwa money heist, ufika khona bona labo amasosha, ufika khona labo amaphoyisa,
Now Uxolani, he's running away with imali. Uxolani is running away with imali 1,500 from umphakathi ubaleka nemali. From umphakathi ubaleka no 1.5 from emphakathini. He's running away with 1.5 from emphakathini. Mawuthi yalandela nangu Thandeka Zikhali. Thandeka Zikhali usebenzele police station yaseThekwini. Uxolani usegoli eFoslolas. Lo ubaleka nemali futhi khona la eThekwini lo lephoyisa leni. Libaleka no 4,000 rand womuntu. There are proofs and everything of their accounts. Abafuna ukukhokha imali zabantu babaleka nemali zabantu. They take imali zabantu babaleke nazo. In the uniform. What image are you bringing in the society? If when we iphoyisa but isithombe sophoyisa awusivezi, isithombe sokuthi iphoyisa fanele iphiyele beqotho awuvezi. Thandeka lo uThandeka isibongo sakhe wakaZikhali. She has one name even in the ID. Akanawo amabili amagama. Unelonto igama kwi-ID. She's running away with the money. She's running away with the money. Hey, yazi bafowethu angazi yothiwani lento kodwa iqiniso lenikhulula. This is not accepted. When these red flags they show even to the leaders and ministers, they must take accountability and go to these soldiers, police, because I do have the proof on my side. Yabona, it's easy to say I'm doing mockery, I'm defamating people when I do not have proof. But because I have evidence and records, you guys must come forward. You guys must come forward because I have evidence and records. You people must come forward. Ministers, you must come forward. Minister of SNADF, you must come forward. Minister of Police, you must come forward. Because we cannot tolerate this nonsense in our country, whereby police in the uniform, they commit crime and they are known of crime and nothing is happening. No. I'll send these videos to ministers. I will find the emails, write emails to forward these videos. Because we cannot understand this. This is we cannot tolerate this. We cannot. We can't do that. There are police officials that are committing crime in the society. And they are breaking with the blue uniform. They know you cannot touch them because once you touch a police, you are in shit. But it's nonsense. It's all nonsense. Even these soldiers, they are doing shit in their community. This is nonsense. It's not tolerated. It's nonsense. We cannot accept this nonsense and call it a blessing and nonsense. This is nonsense. It's bullshit, by the way. Your masabus. This is bullshit. We cannot say this bullshit is supposed to be tolerated. Now, this is a sergeant major. Sergeant major. You know what is it to be a sergeant major? Sergeant major is someone that has to behave and be disciplined. But the very same sergeant major is doing nonsense. The very same sergeant major is doing nonsense in the community. This society is living a scary life. Who is going to protect this South Africa when the very same soldiers are committing crime? The very same police are committing crime. Money launderers, crime makers. You guys, you don't understand. All right, there is no problem. Let me reveal the wife of this sergeant. Wife of a sergeant major. This is the wife of a sergeant major. This wife of a sergeant major used to be by one of the municipalities there in Pretoria. This wife of a sergeant major. This is the very same wife that when this guy was asking for this 50,000, he said, no, this whore is divorcing me because she is cheated with a man. But now later on, I found the story being changed. But it's okay. I'm accepting whatever that the perpetrator is saying. But now I want you to know this. These people are full of shit, Masabus. Shit.
They must pay the money. If they cannot pay the money, then they are nonsense. This is shit. Our country is full of shit. We must fix this shit. Hurry up, guys. We need to fix this shit. Uthuvi babantu. Yiyo amasimba la masithi nabo ubuthuvi babantu. Sikhuluma ngala masimba. Na intombazane yon they faked another number to say this is our attorney, so our attorney is going to attend to this matter. So there is a guy that they faked to be their attorney, and this guy has been contacting me. They said it's their attorney. So this guy has this on his profile picture. He has been texting me and begging me, do not expose this, I'll fix this. He said he's an attorney. They even made arrangement that they are going to pay. This is their attorney. They are going to pay. So this picture was used by this man and his wife. It was used by this Sergeant Major. Sergeant Major had a nerve to use a picture of someone and lie to me that this is my attorney. Msunyo nyoko nonke. Ogolo sangifonela 0720216423. Msunyo nyoko nonke. Mina bafowethu le ukufa noma ngathiwa ngiyafa namhlanje. I don't care. But yabona lamasimba lawa eniwenza la emhlabeni. Ungazabizwa ngani lamasimba onke eniwenza la emhlabeni. That's the attendant they said is their attendant. This guy, they said, he's our attorney. What? Nisebenza nize fake abameli bene eceleni abazozonikhulumela ngapha ngamini. No, run and act as an attorney. This guy mustn't post us. And you are using somebody's picture. Sergeant Major. Biggest criminal. Running away with the 50,000, yet respected in that rank, but foolish in action. Masapus. If you have a problem, contact me. My number is 0720216423. Masapus. Nyanyela nabafana. Awane na nanyela bafana bam. Nyanyela bafana bumlungu nanyela. Yabona? Nanyela bafana masimbe umthalala wesosha njengamanje nyanyela bafana bami nanyela straight yabona nina nanyela straight nanyela ade wena kuyasatshwa la wena nando Sergeant Major ubuyini wena uyinyanga namakhamba nokumchama wabala kulandwa ngisho Sergeant Major. Ubuyini ke wena namakhamba nokumchamo ngoba la sikhuluma ngo Sergeant Major. Ubuyini ke wena uzoyiqamisa ngobunyanga bakho namakhamba nokumchamo. La sikhuluma ngo Sergeant Major wena ubuyini. Ubuyini ke wena masilande isotsha sibela wena nje ushaya ngembizeni ukumchamo ubuyini uyinyanga. Ngoba la sikhuluma ngamasosha sikhuluma ngamaphoyisa uyini wena nezinyosi. Athi kwenziwa iskesh la kusiskesh lesi. If you told me nang personal to inyanga uyasangana ekhanda mina ngilwa negebengu angilwi nabantu abathini la angisanganeli ocabanga ukuthi mina ayilona inkinga yakhe ulwa nenyanga ayikho leyo nto leyo na ubhuti la ayikho imali na akayikho imali naye lo uhleli la hleli khona imali akayikhokhi urelaxile usoshabeni udla amagribi amasosha ahlula ukukhokha imali ahamba fika thatha imali abale thatha imali abale ngamfoneni wathi
Hi chief, I think yazi umuntu manilalele lungile kodwa ake ngenze nje kanje. Ake ngenze nje kanje. Nalelinye iphoyisa Xolani from Vosloorus. Nangomunye Taibo Grootman ngiyamazi. Ngicela ungene lapho uTwa uthi uyamazi. Ngifuna ukuzwa ukuthi umazi kanjani because lo muntu ubaleya nemali naye. Sigebengu sinyamanzi lesi. Asinalutho empilweni. Sibaleya nemali. Lesi. Ngena mfethu. Ngena mfethu uzosho ukuthi umazi kanjani. Ngisende lelinye social umphatho omkhulu engimaziyo ngilifakela ukuthi nangu Sergeant Major ngoba umngane nami ngihlezi ngimfakela njalo labantu laba ngithi nangu Sergeant Major today umngane nami ngimbe screening ngisela lenja bala no 50,000 nina andingazi nento ubani bathi uphuthini mina nongazi lelo gama lichaza ukuthini makuthiwa Putin legacy le akekho futhi umuntu wayewaba fearless kanje iSouth Africa yonke nama countries wonke akekho umuntu wayewaba yidela kufa kanje akekho umuntu ongagadwa futhi ophendukela wonke umuntu engenankinga akekho hamba umhlaba wonke akekho umuntu ofearless kanje akekho umuntu ongenama bodyguard ongasabi lutho kodwa futhi nje oliqonda ngqongqongqo iqiniso akekho khohlwa nowanthatha ibhuti nozinishintshe nithi ba mangimemeza uthi ba naba babona yibo laba phoyisa lesigebengu series yamaphoyisa namhlanje amasosha ngizoyikhanda enye but nina nizinyanga awukho vele umsebenzi wenu nina nawo ngisho matric ngizobeka laba bano matric okwamanje nina niyinyanga ninawo ngisho matric so angikwazi ukunibeka kule series le series lo khonje amaphoyisa namasosha wena una matric uzolinda yakhe series lekuse yomthetho ukudila nomthetho sigebengu lesazi khali sitshontsha imali sibaleya no 4,000 umfana sigebengu sazi khali sibaleya no 4,000 umfana sibaleya no 4,000 nasi sivalo si blue I'm eating blue wena oyinyanga sophinde sikhulume nawe kwamanje sakhuluma ngalabo abano matric ne training ukuthi benza amasimbi emphakathini sisakhuluma ngalabo abano matric ne uniform ukuthi benza amasimbi emphakathini nangu zikhala ungazushela cathi iphoyisa elihle ngizolishada ngizolobo thatha amasimbi nje thatha amaloni baleke uyilethe endlini ngelinye ilanga uzodela wena uzobona usushaya abantu khanya abantu ubulawa abantu bese kuthiwa the biggest question that we have in our country ukuthi what is killing our cops and no one is able to identify that okay I'm so sorry to all these cops that lost their lives because they were fighting criminals. You giants must rest in peace. But let's talk about these cops that are stealing money from people and then they are being followed. Uma ngabe sebelinyazwa kulimale nengane zabantu ezi on duty kanti kuzofuneka imali kulelo phoyisa. Why we have to look at this situation and never take action on it? Mangabe ningabaphathi niyawabona lama video. Take actions on these people because these people are attracting danger to their partners.
ngeke ukwazi ukuphuma nomuntu ngevene ofunwa kanje ngeke ukwazi cabangele intombazane ezophuma innocent ingene evenini nale bethi bahamba nje bayo patrol edrobheni befike bedutshulela imali yomuntu engazi ukuthi imali yathathwa kanjani le. I'm just saying a scenario here that you have to look at ukuthi laba kusi ukuthi ba-engage impilo yabo phela but ba-engage nempilo yama-partners abo bahamba nabo ngama-van because khona into engavele isuke kungaziwani ukuthi impi yani. Lo muntu okwazi ukuthatha imali emphakathini abaleke nayo usengabaleka nesibhamu sasestation ningaphinde nisithole. So this person is not supposed to be kept in a police environment. That's why we have to look at this matter and consider it as a serious matter. These are not allegations. This is a serious crime that has been performed by one of the SAP members, one of the 5 members, one of the SNADF members, one of the 14 members, one of the no, you guys must come. I'm calling upon all the ministers that are Minister of Police, Minister Mam Enjimutseke. Now, Mam Enjimutseke. We are here, Mam Enjimutseke. Now, these are Air Force people that are committing crime. What must we do? What shall we say when our soldiers are criminals? Should we keep quiet? Why? Fear the camouflage? No. Ngale camouflage, there is a man. So we must talk about this because lo muntu mayesetholakala ekhanyiwe ngelinye ilanga niyofike nithi nina i-social ibulewe nisaphenye kanti i-social lenza ubugebengu lifihlile lithule lidla imali eshisayo zabantu lithule. Ekugcineni kosuku kuba nezinto ezitholakalayo kuthiwa amasosha amanye alinyaziwe amasosha phela amasosha azi ukuthi awanazi izitha azolindela ikhona yokuthi asambeni kuyogadwa endaweni ewukuthi ngalo mzuzu the very same soldier is committing crime lapha emphakathini. Then what can we say? What can we do? Cashe nge-camouflage libizwa ngo-search and measure but liyaganga phakathi enkambeni lithatha iy'mali zamanye amasosha la libole liqamba amali lithi lidivosa nomfazi lisho konke lokhu ekugcineni kosuku seyaxabana amasosha. I'm still coming with my cameras to those work environments to fix this situation. I'm still coming to those work environments to fix the situation. I'm telling you, I'm coming to fix the situation to those work environments. I'm coming. My cameras will be there in Pretoria. There in Pretoria. We'll be there in Pretoria. I'll be coming to this man. And none of you will stop me. None of you. I'll show you. Nyangena mina enkambini yamasosha anginankinga. Ngoba akukho kube ngilethile ngizolungisa ubugebengu osebukhona ngaphakathi. Fanele nenze short i-task team ibaseduzane because lo muntu usangene nekhanda lakhe. Mangithe ngiyalandana mhlambe nina ningabi aware ukuthi ngiyalandana. You will see one day. We cannot tolerate indaba yesosha elikwazi ukuthatha imali yomuntu ngaphandle. Egcineni ilifake lawyer lithi sekune lawyer ekhona. Benomkakhe they are committing this crime. Nangu umkakhe. With the wife they are committing crime. Umpho igama lika wife. They are committing crime with the wife. With the wife they are committing crime.